Ngikhathele manje. Cela ukuphumula. Hawu gangster love, umfana okhathalayo akafunakali. Okay gangster love, cela ungehlisayo. Cela wazi ngisoze ngakujithela. Ngikuthanda inhliziyo yami yonke. Okay gangster love, ngiyakuzwa. Yazi nento engifuna sixoxe kancane. Before sixoxe, sicela ukubuza. Khona omunye umfana omthandayo ngaphandle kwami. Hayi bo gangster love, ubuziswa yini lowo mbuzo? Abantu abasathembakali manje. Bukeka sengathi ukucheat into esesitayeleni. Esikhathini samanje abantu abasaneliseki lokhu abanakho. Bahlezi befuna lokhu kwabanye abantu. Sengifundile-ke ukuthi nasemjolweni kunjalo. Umuntu kuyenzeka athandane nawe kodwa efisa ukuthandana nomunye umuntu. Ingakho ngibuza ukuthi ukhona yini omunye umfana ofisa ukuthandana naye ngaphandle kwami. No gangster love akekho. Untando wena. Wenzeni uNtando? Ngabe usamthanda uNtando? Cha bo gangster love, mina akekho omunye umfana engimthandayo ngaphandle kwakho. Mina ngithanda wena wedwa emhlabeni. Ngiyazi angazama ukunibhanqa, but I swear, mina ngimthanda uNtando, ngithanda wena kuphela. Ngifuna ukwazi ukuthi mina ngihlezi ngiloyal kuwena. Angeke ngibe nemfihlo. Ngiyathemba nawe ukuthi uzokwenza njalo. And okunye ngifuna uphinde ngikubone umuntu uzwela umfana okuthiwa uNtando. Sizwana. Mama, gangster love, sacela ukutshela something. Khuluma phela Sipiliyoni. Bosilele. Yazi uba seduze kwakho. Kungenza cha sekuthanda. Azangaze ngazizwa njengomuntu before. Ngikuthanda boss lady. Sipiliyoni. Ngiyaxolisa uma ukuthi ngenze iphutha ngokuthanda. But nami angizenzi. Hayi bo Sipiliyoni okwazi. Mina ngisoze ngathandana nawe. Hayi bo Sipiliyoni. Nxa yabona-ke yabona-ke. Ingakho ngafuna ukuzala amantombazane. Yazi bengiyinsimu kanjani? KuSipiliyoni engenandawo. But the more ngizona nawe, the more ngiba weak. Yazi Sipiliyoni ehlisa umoya. Wehlisa njani umoya? He? Wehlisa njani umoya bungazi kahle ukuthi ngikapile? Yazi kade ngikhuza lento. Manje mina ngenze njani? He? Ngivume ukuthi usangithanda phela kanjalo? Into ozoyenza manje usuzohamba utshela abantu ukuthi mina ngishelile wangigabha. He? Mina ngibe inhlekisa emphakathini. Hayi bo Sipiliyoni ukhuluma ngani? Ngikwenzelani lokho? Yasekuphela iminyaka ngingasheli. Ngoba ngizonda yona lento lokuthi umuntu umshele vele anqabe. Manje mina uthi ungenze njani ama-feelings akho? Sipiliyoni. Washela intombazane bolindele ukugajwa noma ukuqonywa. Angi-understand ukuthi why phamisa umoya. Ngixabani nawe Sipiliyoni kodwa please. Cela siqhubeke nomsebenzi wethu. Sikhohlwe umjolo. Yazi mina ngicelani? Ngiphe one month spend isikhathi sakho nami. Mhlawumbe ubonisa into engakaze labona umuntu. Boss Lady, sicela sikhulume kancane. Ngifuna yazenzela madoda. Boss Lady. Funa sikhulume ngani mshayi? Funa sibuyelane? I think mina nami kumele siye kubonana. And futhi ngiyayiyeka lento yokuba i-king yaseNtuzuma. Angifuni ukusho lokho kuwena. I-answer no, ngeke ngikwazi ukunika i-chance and nomsebenzi asuyeke ngoba sisake ephejini elilodwa. Oh, I think mina sengisithathile isinqumo. Ngiyahlukana nomshayi. Ayikublame nalapho oh. Sobeze isikhathi eside manje. Nawe usubekezela isikhathi eside. Nawe ungahlukana naye. Caca nje ukuthi nihlukene naye indaba ye-break. Angazi yazi oh. Yazi oh khona into engiyenzile ezwisa umshaya ubuhlungu. Wenzeni on? Ngixabene noSkeleton. And the worst part is that ngimtshelile umshaya ukuthi ngiqabulene noSkeleton. Yo. Idrama engaka. Eh oh. Mina bengaqondile ukwenza yonke le nto le. Mina ngimthanda ngempela umshayi. But buka sengathi akasasithandi yena. And le nto yolokhu simhubhe iyabheda. Manje awusho-ke. Senze waqabula usikele, waqabula ngoba umthanda noma? Amile. Mina ngikwazi ukuthanda abantu abahlukene ngesikhathi esisodwa. Mina inhliziyo yami ngumshayi. Manje ithini inqubekela phambili kuyo yonke lento? Okubukeka ukuthi angiyiboni inqubekela phambili kuyo yonke lento. Oh mina sengimoshe kakhulu. And ngibona ukuthi kungcono ngivele ngihlukane nomshayi. And uskeleton nizokwenza njani ngaye? There is nothing about uskeleton. And ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Okay. Shuthi namhlanje siqonga isibindi. Sobabili siyahlukana nomshayi. I think there is no other way. Asivele siyibize le nsizwa sihlukane nayo. Okay ke. Okay Mshayi, cela ungakumosheli isikhathi. It's over. Ngizamile Mshayi ngahluleka. Sacela sihlukane. Okay. Ilokho kuphela. La amahle khona ufuna ungitshela khona. Amahle. Ngiyaxolisa Amile. Kodwa mina ngikhona ukuhlukana nomshayi. Ngiyamthanda inhliziyo yami yonke. Hayibo Amahle. Nami amahle ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke. Angazi ukuthi yini le ebingivala amehlo. Noma ikhona lokho ukuthi ngizenza i-starring njengoba uhlezi usho. Kodwa kukho konke lokho okwenzakalayo. Ngiyavuma. Bekuyiphutha lami. Ngiyakuthanda Amahle kakhulu. What about me noMshwayi? Uthe it's over. So, it's over. Amahle uyinja oh. Njalo iskeleton hlezi iqumbuza ibhola. Ha. Bafethu. Bafethu, mina ngilambile mina. Nina nilambile? Hayi bo Sticks, manje ucabangani? Ucabangani vele uSticks? Mina ngiyawahalela amaqanda. Yini niwahalela? Amaqanda. Guys, I'm thinking what I'm thinking. Sticks mfethu. Ya mfethu ya. Ya. Plus nekuthi iyavuma mfethu. Iyavuma siwashayela amaqanda. Ya mfethu yabo. Siwashaye sincuke simashe nawo. Yabo. Okay mfethu. Mina ngizotshintsha uphuzu lapha ekhaya yabo. Shaya uphuthu nje mfethu, shaya uphuthu. Bese nami ngotshontsha ipande lapha ekhaya. Ya ungakhohlwa yena amafutha mfethu. Oh, amafutha. Ya mfethu. ya. Amafutha. Okay bafethu, sisebenzisana teamwork guys. Teamwork. Impilo imnandi, impilo imnandi, impilo imnandi. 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 Bafethu sheshisani fuhambise amafutha ekhaya. Okay. 1, 2, 3. God bless our food. Amen. Impilo imnandi, impilo imnandi, impilo imnandi. Yamnandi Yabo, Mfethu, sesimele sihambe sotshontsha uma ngowamhlungu. Umsebenzi nespoon. Ngiyanamukela kwi-plastic gang. Ngisade ukulahla i-cream endala ngenxa yenu. So ngiyethemba nginingenzele phansi. Khululeka phazama ngathi kwenzele phansi. Umuntu ekumele sidile naye la uNkalakatha. Funa simshaye simnabise. Mase sithathe intambo zakhe. Namazi ukuthi uNkalakatha? Yebo, siyamazi. Kuhle. Ekumele nikulindele ke yimpi. I'm sure umshaya neqembu lakhe bazozama ukuyingena. Okuhle ke ukuthi vele ngisafunda rematch naye. Ukwayingena nje le ndawo ngibe sengihlela phezu kwakhe. Angishonile. Thandaza bani? Sithandaza uNkulunkulu. So namhlanje mina uNkulunkulu wenu. Konke nikufunayo nakho konke nikwenzayo nokubika kimi. Uzongithandaza, ngithanda, ngathanda. Anishoni. Nizothandaza bani? Sothandaza wena. Nizothi sipiliyoni. Sithandaza wena. Nizothini? Sipiliyoni, sithandaza wena. Sipiliyoni. Angifuni ukulwa nawe. Okanye noMakhovula. Nkosi asimshaya khona manje lo bafana. Ayi mina. Yebo, yebo. Awe ma. Eh wena mfana. Ukhala ngonyoko. Ay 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 ngeke ay ay ay. Kuzokuqala, kuzokugcina. Ngikale qiniza manje. So yena uFatima la ngakhona. Manje ngithanda ngempela uJesu. Ya, ngimthanda ngenhliziyo yami yonke. Wena? Hayibo. Ngimthanda kanjani uJesu ngibe ngumfana? Maye, angimthandi kodwa ngimkhonzile. Phela mina ngikho. Hayi bona mfana. Phela mina ngithanda amantombazane kuphela. Njengoba ngithanda wena nje. Hayi bona mfana, sewuzofunda iBhayibheli kuphela la. Hayi okunye. Ha, khululeka. Ngeke ngikuphazamise uma sesiqalile. Cela sibuye sikhulume bandla. Please. Hayi okay, ayikho inkinga. Yazi ngikhohlwe ukutshela something. Wena umuhle njengalezi ngelosi esifunda ngazo la. Sawubona nkosazana. Cela ungangikhulumisi ngizofunda iBhayibheli kuphela la. Hawu, wasula manje ntombi. Ungangibizi ngentombi mina. NginganaNkulunkulu. Hayi kahle ukuphapha manje ubona ukuthi mina ingane kaSathane. Ngeke ungethuse lokho ngoba vele umfana. Hawu kahle. Angifuni ukushela mina, ngifuna ukwazi igama lakho nje kuphela. Okay, igama lami Zanele. Bye bye ke. Zanele. Mhm. Cela ungasangikhulumisa please. Hawu kahle phela ngosuku mama zijoka lo mjita wako hostel. Eh? Yazi lesini ko hostel. Lo mjita sowucula Zanele. Nami uzosuke ngimemeze njengaye ke phela uma ufuna sikhulume kahle. Hayi usungamane uculeke mfana. Okay yeah. Zanele, yini lesibanga nawe Zanele? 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 Okay, hlala phansi please. Hey, lo mjita. Okay. Cela sikhulume siqeda okusasa. Okay, sicela ngiphe inamba yakho. Futhi bengidlala. Igama lami kuyena uZanele, ngu-Andiswa. Oh. Cela wenze ama-corrections ke. Andiswa, yini lesibanga nawe Andiswa? Ungalingi ukhulume ngomjolo mfana wami. Make nje uzongazi kahle. Siyacela Ntando, singakhuluma ngakho konke kodwa hhayi umjolo. Sanibonani bazalwane. Amen. Haleluya. Ngiyathemba ukuthi sonke siyazi ukuthi kungani sila. Sizofunda incwadi kaNkulunkulu, hhayi okunye. Amen. Ntando, sacela uzivulele ngomthandazo. Hayi bazalwane, athi ngingamoshi isikhathi, athi ngivede ngishumayele. Bazalwane, umjolo isono bazalwane. Uma ujola ungenayo inhloso yokushada, isono leso. And futhi uma ujola ungashadile, isono leso. Ngisho nawo umqabulo lo uyisono. Hayi bo Ntando mfethu, sithini manje? Hayi ngathi angizwa kahle bazalwane. Ntando. Ngithi bonke abajolayo bazosha and futhi ngeke bangene izulu. Gabela kini khanda lenja. Awu indaba buka mina kusemini. Jesus, amen. Besicela ukukhuluma. Ngizwa ngithintekile. Uqinisile Ntando. Umjolo isona. Thabiso, Mhlengi, Nkuleko, Thami nabanye abangekho la. It's over. Kuphelile. Sengifuna ukusonta manje. Nami ngithi ngizoqoma kodwa ngingisakuqoma ngoba umjolo isona. Hawu Ntando mfethu, uyikhanda lenja. Mkhonto, uvede ikukhahleleke. Amen. Cansi usile. Nobuya uyazi ukuthi umjolo isona. Futhi bese ngizwile ukuthi ngibambisana nenkonzo. Ngiyanicela please, ncane ningaxabani. Ngabe kuchallenge ngequphu. Manje ngiyazi ukuthi ngakukhahlela kalula. Ngakho-ke kusasa. Mina nawe rap battle. Bafethu, mina no Blade kusasa sine rap battle. Yeah!